Guys, othi nginixoxela indaba ningayibuzeli. Hey, siyahlukumezeka lana ko Facebook no Instagram. Kulokhu bekupostwe isithombe sika Nzulu, ubhoti kaSinga. So ilanga abaposte ngalo, abapostanga ngebirthday yakhe isithombe. UNzulu ke ingane yami naye. So awukwazi ke mawupostile ukuthi ngingasho lutho ngengane yami. Amakhehla wonke lawa omabili. Hey, angazi usisi engingamazi ngoba ngishilo ukuthi happy belated birthday khehla lami. Hey, siswa abantu. Angazi bani noma umagayise noma umahayise whatever, kodwa kuyinto ethi mayiyele lapho ngoba ngisakhumbuli kahle. Wanyuka ngami bongafunga ukuthi hayi ingane eyakubo. Ethi nje ngikhunjuzwa social media ibirthday yengane ubheke nje angazi lutho. Musani ukusihlukumeza kanjena bakithi ngezinto ezinganifuni. Abantu bathatha izinkinto zabantu kube yizinkinga zabo, bazenze kube ngazuthi ke manje ke hayibo, hey bafuna usilawula, nina nifuna ukusilawula la. Umuntu ufuna ukukulawula ngezinto angaqondene nazo, uxake ukuthi hayibo lona ungenaphi ngoba lengane kuyona nje yakubo. Ngithi ngiyabheka ngoba asazani nje uze wathi ngoba sathatha impilo yethu sayifaka la ku-TV bayangena. Ngathi mina uyayazi ibirthday yale ngane ukuthi inini. Awucacise yakini kanti le ngane uze phela ngazi ngoba phela ngingaphinde mhlambe ngisho lutho ngoba phela ngeke ngingasho mabuthi kusayile ewe yami ingane. Hayi banyuka abantu ngami. Ngasho ngathi hayi ngeke inkosi yami ngaphendula. Hayi mina ngizoniphendula guys uma ngabe nihambe ningifake ezintweni ezingahlangene nani nokuphambanisa izinto nje futhi. Ngoba umuntu uma ngabe enenkinga nabanye abantu musani ufika nihamba nisifake ezindabeni zezingane. Ingane ezami njoba kuyizingane zikaMpumelelo ukuthi kwenzekani kubona akuhlangene nami phela. Noma ngabe kubuhlungu noma ngabe kunjani, yes nami ngomuntu wesifazane kwakuzoba buhlungu nami kumina njengoba kwakubuhlungu nakuma wengane into eyenzeka kuyena. Kodwa lokho akusho ukuthi manje nafanele nisithathe noma kanjani ngifuna ukusilawula. Kufanele sizwe ngani ke manje ukuthi kusho kufanele ngingasho ukuthi happy belated. Fanele ke manje ungitshela ukuthi hayi anikwenzi ukuthi awuyazi inkinga yabo, angiyazi nami inkinga yabo, and futhi nizosifaka nje intweni angikwazi angihlobene nawe ungazi ukuthi ungibone lapha ku-TV akusho ukuthi usuyangazi ngalendlela yokuthi ke sekufanele ungitshela ukuthi ke ubheke ngimkhunjuzo we-social media ukuthi ibirthday yengane. Kanti phela ibirthday yengane mina ngiyayazi ukuthi inini. Guys, musana ukusiphatha kabuhlungu kangaka ngempilo yethu. Yebo niyayazi liyaya elapho, kodwa lokho akusho ukuthi phela seniyazi ukuthi siphila kanjani. Ake nihlukana. Yabona nje ingane zami ngiyacela bandla niphume kuzona. Lezi ingane nje azihlangene nani. Akubhulisha usingabakho ngelinye ilanga senikhuluma indaba yoNzulu. Bakithi ake nibenze nje abantu bakhululeke, mabepostile bakhululeke, kungasuka umuntu nayo nengane yakhe embi bese emva kwaloko azophawula uthi uyabheka awuyilokhile neprofile yakhe ngoba uyazi ukuthi nje bandla unezingane zakhe naye ezimbi. Hayi guys, yekani izingane zami bakithi. Uma beneyinkinga bakithi nabantu musani ke nje. Ake nikhululeke abantu bakhululeke njengani. Ngeke Zoe ngize ngiki-ignore
uma ngabe uzophawula kwento especially yabo awukwazi ukungitshela ukuthi ngikhunjuzwa u-social media ukuthi i-birthday yengane ngibe ngiyazi mina ukuthi nini. Ingakho kade kufanele ngikuphendule ngikubuze ukuthi uyayazi yini ukuthi wena inini i-birthday yengane. Angithi mina ngiyayazi vele ukuthi nini. So yeah, uyabona ukuthi funa phela kwesinye isikhathi umuntu uthi noma uthule phela umkhumbuzo ukuthi listen ayihlangene vele nawe phela le ndaba ingane. I-birthday yengane mina ngiyayazi ukuthi inini. Hi everybody, Sanbonani, welcome to my channel. Do make sure that you are subscribed and also do like the video. So Mayeni Seleko did a live on Facebook earlier on today, and she was just hanging out with her followers. She was baking with her daughter, and then she did sort of like a story time where she was telling her followers about what happened when Vuyokazi posted her son, and she was posting a birthday photo shoot, but apparently she did not post the pictures on her son's birthday. So the birthday had already passed, but the followers thought that the birthday was on that day. Then Mayeni went into the comment section and wrote like a sweet message to say happy belated birthday to her grandson. Then people started coming for her because they thought that she did not know when her grandson's birthday was. So they said it was a shame that she's being reminded by social media that it is her son's birthday. And that's where the whole thing started. Anyway, you guys, listen, there is this group of people that are following Uvuyo that are actually just bullies. There are bullies on Facebook, there are bullies on TikTok, there are bullies everywhere. Any post that has to do with Vuyo, it's almost like they are acting as if they personally know Uvuyo. They know everything about her and her children and about her relationship with Mpumelelo, her relationship with the grandmother Umayeni. So I'm not even shocked that this happened. So Umayeni ended up having that unpleasant exchange with followers because she was trying to explain to them that actually you guys don't know much about these kids. These are all my kids. If anything, I know when their birthday is. You guys don't know when his birthday is, Unzulu. And they didn't, because if Vuyo posted this picture on a day that was not his birthday, everybody was saying happy birthday. Mayen was the only one that said happy belated birthday because she was the only one that actually knew that the birthday had already passed. But anyway, you guys, you know the police are online. But she was just trying to explain to people that she loves all of Mpumelalo's kids. They are her kids. People must not involve themselves too much because they don't know their family like that, even though they've put their lives out there, but they cannot be controlled now. She cannot be told when to comment under her grandson's photos on social media. She cannot be told when she should say happy birthday and when she shouldn't say happy birthday to her grandson, which totally makes sense. But that message is not going to get through to the police because police don't have any kind of common sense. Anyway, you guys, listen, it was nice to actually just watch Umayeni chilled at home. I usually enjoy her lives because it's away from that whole setting that we know her from, which is Uthando's team, where there's so much tension. So with her lives, we get to see her at home, relaxed with her kids, with her grandkids. And I like how Mayeni loves all of her grandkids. And it looks like she treats all of them the same. Singabako was also there, just bothering them like any toddler would. Anyway, thank you so much, you guys, for watching this video. Please like it before Pumagana. Share it with your friends, with your family, and even with strangers. And it's Handa Kakul.